Hey, sanibona lapha ekhaya namakhanda amakhulu. Umshovo wenkani waba nenkani lo. Mhlawumbe iphika kaMambatha. Sebesulwa amadevana. Umfo waphosa kunyathi ukushishi liza. Ngithi angithinta amakhala nje neziqhwaga, ngithinta amakhala iqhwaga. Ngithinta amakhala iqhwaga. Ngise Cape Town lapha engikhona. Cha bafowethu, dala ngangigcina. Niyabona nani bafowethu lapha inyanga enkulu lena, inyanga ebomvu njengegazi, inyanga ered. Uyabona? Kusho ukuthi inkulu lenyanga lena. Lenyanga lena ke bafowethu kungahle lapho okhozini kumenyezelwe phela ingoma ezohlukanisa unyaka, njengoba unyaka wagcina nje uhlukaniswe igusha, ihlukaniswa yimina. Uyabona? Ngiyibhubesi, uyabona? Ngaphinde ngathola umklomelo omkhulu lapha wemoto ethi gym, uyabo? So kwamnandi, hawu, sazabonga lokho singumphakathi. Kwedlula so bafowethu la ziphumile ingoma bafowethu lapha kumaskandi. Ngikhuluma ngomaskandi la, ngizazokhuluma ngepiano, ngizakhuluma ngomaskandi. Ziphumile ingoma lapha, khona olimit lapha uhlala mahala, kube khona ubani, kube khona ayi kube khona uDuma Kahle, iPhathas abafowethu, hit album siyithanda sonke singabaculi nomphakathi, uyabona? Kodwa nakho lapha engikhona ngila uyoncengwa unyoko, uyabona? Ngeke nguncenge, uyabona? Nakho lapha engikhona ipheya ke umfana waseMnambithi, igama lakho Mafikizolo. Umfana nje ovamisile ukuthi axake, uyabona? Ushalo shuni wasehulisa, ufika xaka xake isikhathi esiningi ke ufika xakwe yimina, uyabona? Kodwa nje umnyaka mawuzomkhumbula kahle nje, uzomkhumbula ukuthi hayi uthi uxaka manje, kade axaka, uyaxaka. Ushunje wasehulisi onyanyisayo, uyabona? Ushunje onyanyisayo, uyabona? Ma umcula kulula ukuthi umukele ukuthi ibona inkunzi lobu, uyabona? Kodwa abelungu bethu, abantu umphakathi uyayithanda ingoma zakhe noma iziloshuni wasehulisi kanje. So ke bafowethu ke ngifuna ukuba lapho nje kuthenini ke makwenzeka nje ukhozi likhipha i top 10 bafowethu, ivoteleni lengoma, ngeke nguncenge, uyabona? Ivoteleni lengoma lena, ngoba vele mina kulezi zinto zokuhlukanisa unyaka nezindondo, niyazi ukuthi ngisuke ngizoprove ipoint nje, ngisuke ngizoprove ipoint nje ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uNkulunkulu unamandla futhi uma uphila impilo eyiqiniso njengami, kuyafuna ukuthi uma ufika uyenze kakhulu into, uma uyenza uyenze kakhulu bese futhi uyishiya futhi, uyabona? Ngathatha indondo lapha e-record of the year, ngabreak i-record likaSifiso Ncwane, i-record of the year ngicishe uyena kuphela uSifiso Ncwane onayo la eSouth Africa. Leyo ndondo inkulu, iminyana njengesidudla lapha endlini emdletsheni, inkulu, uyabo? Phinde futhi ngahlukanisa unyaka, ngathola umklomelo omkhulu wemoto ethi gym, yabo? Ngihamba ngayo le moto, iPolo, yabo? So bafowethu, hawu, ngathi ngabe kunjani, sale sabalale umthandeni, siyavuka umthandeni, siyalala umthandeni, siyavuka umthandeni. Hayi bo, ngeke phela manje umhobholo loyo. Kuyafuneka ukuthi ke ikakhulukazi vele lento onyaka kwasekuqaleni mina ngivele ngiyithandela bona abafana abafikayo ukuthi beyithathe beyihluthule, ngoba yenza ushintsho umuntu uma esehlukanisa unyaka kanti ubemncane efika, njengonto encane befika bahlukanisa unyaka bangena kwi-industry.